Sanibonani. Namhlanje ngizokhuluma ngehlambezo. Ngilapha nje theater ingenxa yehlambezo, umama usephuza ihlambezo. Ngenhlanhla enkulu ukwazile ukushesha aphuthume ukuze esibhedlela. Uma ngabe umhelo usumqinisa, sakwazi ukubona ukuthi ingane isenenkinga. That's why sila theater. Kade sizomhlinza umama sikhipha ingane. Ngicela ukusho ukuthi ihlambezo sinobungozi obukhulu. Kakhulu enganeni. Ngoba siwumuthi. Noma ngabe-ke anisenze ngomuthi, nisenza ngamaqanda ngani. Okusalayo sinobungozi enganeni. Ngoba yonke into oyifaka ngomlomo wakho iyedlula enganeni. Idlula ngepipe elibizwa ngokuthi inongwana okanye umbilical cord. Iyona pipe ingane edla ngalo futhi ephefumula ngalo. Zonke izinto ngisho amaphilisi ngishoni oyithatha ngomlomo wakho iyedlula enganeni. Ingakho masukhulelwe kunamaphilisi oyekuswa wona ngenxa yokuthi aba nobungozi obuthile enganeni. So uyacabanga ihlambezo mfowethu ozosiphuza wena sedlule senganeni. Okay, ngike ngenza ucwaningo la, ngakhuluma nabadala ukuthi sasiphuzelwana. Banginike nje izathu ezintathu. Sasisusa umhelo uma ngabe umuntu esewuqedile 9 months. Number 2, bekunenkolo yokuthi ingane yanamathela ngumama, so sasixebula ingane. Okungukuthi sasisusa umzanyana ngoba umuntu mayesetetile kufanele kuphume nomzanyana. Uthola ukuthi kudala kumzana ongaphuma usalela. Manje ihlambezo sasisuza etheni lo mzanyana uxebuke. Number 3, bebethi-ke selula amanyonga kamama. Ngicela ukusho ukuthi babe sisebenzisa emandulo sibasebenzela abanye. Namanje futhi abayisebenzisayo ziyabasebenzela abanye. Kodwa hayi wonke umuntu. Ingakho ngithi sinobungozi ngoba ingane yakho ngeke ifane neyomunye umama. Engayizala yena ngehlambezo angabi nankinga, but wena lo ikhulelwe naleyo usazoyikhulelwa ibe nenkinga. Akulwisa uma wakho athi hayi phuza ihlambezo. Nawe ngazala ngehlambezo nobhuti wakho ngamzala ngehlambezo. But wena lo ethwele ingane ibe nenkinga. Ngoba njengamanje umhelo wehlambezo ustrong kakhulu kunomhelo ojwayelekile. Kusho ukuthi isibeletho siyiphusha ngenkani ingane. What if unamanyonga wena amancane vele awukwazi ukuyitetela, kufanele uyohlinzwa ngenxa yokuthi amanyonga akho vele mancane ngeke uzuyizala ingane. So mangabe lo mhelo wakho usuqine ngalendlela uthi ingane ayiphumephi. Number 2, kunabantu aseke bahlinzwa bateta ngomthungo baphuza ihlambezo nabo. Uyacabanga mangabe uhelelwa ngokweqile wena ebeni uhlinziwe ukuthi la uhlinzwe khona sizodabuka isibeletho sakho wophe. Ushone wena. Ishone ingane yakho. Umthelela kwehlambezo mubi kumama ohlinziwe, mubi kakhulu futhi nasenganeni. Into enhle nengcono ukuthi sisiyekeni imphakathi, ngiyanicela sisiyekeni ihlambezo. Uma usudlula 9 months umhelo ungasukile, uyaya ekliniki ulethwe esibhedlela sizokususela thina. Ukhona imjovo sikunikeza wona osebenza njengehlambezo. Wenza yonke nje lento oyicabanga wena ngehlambezo, nawe uyakunika umhelo oqinile futhi siyakwazi ukubheka ukuthi wena uright nengane yakho futhi right. Because masiba nenkinga sokuse theater sizoyikhipha, siyakususela umhelo esibhedlela. Ngicela siyiyekeni ihlambezo ngoba awuzukubona noma ingane esenenkinga eswini. Number 2, ikakhulukazi abantu abasuke behlinziwe ngaphambilini. Sizophinde sidabuke isibeletho la sasithungwe khona ngenxa yehlambezo. Wophe ushone. Ishone nengane yakho ngoba mase kushone wena definitely nengane iyashona. So ngiyacela bandla, asisiyekeni sikhona sasesibhedlela. Ungaguglisha uma ukuthi awungikholwa, ubuguglisha umuthi othiwa iPitocin noma ioxytocin. Ubuka umsebenzi wawo ukuthi yini. Okay, sorry. Ngithi mina umuntu osuke ehlinziwe uma ngabe esehelelwa ngehlambezo, maningi amathuba ukuthi isibeletho sakhe sidabuke lapha ehlinzwe khona. So ke siyinkinga, ngiyacela sisiyekeni. Guglisha wena uPitocin noma oxytocin ubone umsebenzi wawo ukuthi yini. Uzobona uyafana nalo ehlambezo.
but kamanyonga sihlambeza asiwenzi lutho, sibulala nje ingane. Izosinde kamngani wakho eyakho ishona ngoba iy'ngane ayifani. COVID-19 ibulala amakhehla nezalukazi, but akhona amanye. That means ukuthi uma kufika into embi pandemic, some people will survive, abanye ngeke basurvive. So asizazi-ke izinto ey'ngenza ukuthi yakho ingane ingasurvive. So it's better ukuthi ungasiqali. Alright, ngiyabonga.